if you look seriously, you'll realize that if we have one of us, ophuma eceleni, asimncengi. Let me just tell you, abantu sebeke baba o secretary general kule sebe u7 manje. Ngoba sidlali. Noma ngabe uzazi ukuthi umkhulu, uyathandwa, uyikho konke, we don't care. We talk about our party. Laba bala kule party, abathi mabebona umuntu engasebenzi sikhuluma lesazi ukuthi kwenze njani noma eneyinkinga noma onile. Ebese sithi awusuke. Akekho umuntu odala ukuthi uyohlala esikhundleni kuyozangena ezulwini. Ayikho lonto. Akuyona indaba yakho if you don't know. Ozubuza ukuthi kwenze njani. Kunabantu abaze bathi bafuna ukulokhuza ukuprotesta ngoba sithatha idecision ethile. Kusho ukuthi ayikakheki le party le. Ayikakheki ngalendlela esifuna ngayo. Nginitshela impela. Nani nivuma impela nize nixoxe indaba nibhale ngayo. Yini yona le sifuna inkululeko la. Asivikeli umuntu. Sikhuluma onke umuntu la. Nalabo esathi kuqala bahambe azange sibaxoshe. Wayihambela ngoba kwakunezinto ezirong. Singafuni ukubaphoxa. Sitsheni isizwe ukuthi bonini. Ngoba iningi labo loneli kukhulu. Manje wayi bese ningena indaba eningayazi. Aniyona high command. Aniyona high command. I-high command okufanele ukuthi ikhulume indaba zalenhlangano. Kowenza kahle nongenzi kahle. Kowenza inkinga nongenzi inkinga. Akuyona indaba yawenu le sengitshena abadala ke manje nothi ngani. Ngoba ibona ngizokuthiwa impela bazobe beprotesta. Kufanele ngabe sithola inkululeko silwela inkululeko siyavikelana sodwa.